Ayasibonge baba uNkosi, asibonge mamjoba, sibonge. Siyabonga bazalwane, befuna siyabonga. Ukudla kungene ngendlela emangalisayo izolo. Namhlanje kwafika ibhakede lamakhekhe. Hayi, sawadla amakhekhe. Sike sawabeka la phambi kwethu noOpre sashaya itiye sawabeka la. Hayi, sahluleka yiwona. Alibonga igama lenkosi. Zishayeleni izandla. May God bless you bazalwane. Siyabonga. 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 Lithi iBhayibheli sibusisiwe isandla esiphayo kunesamukelayo. Nonke nina nikelile ngokudla ngemali nangantoni. May God bless you. Sibonga nomama ohlalisile Nkosi yami. Hey, uNkulunkulu uzommangaza, uJehova uzomhlekisa, amhlekise kumangala izitha, kumangala omakhelwane, kumangala ogogo, kumangala omkhulu, kuzomangala abantu. Ake nimshayile izandla niyombona mhlazane zivala. Praise the Lord. Othi makhelwane, are you ready for hlengiwe emhlaba? Okay. Othi makhelwane, are you ready for the word? Uyezwa umehluko. Othi makhelwane, are you ready for hlengiwe emhlaba? Makhelwane, are you ready for the word? Ayigebenga bazalwane. Ake nithi izandla zenu. Ake sithi uyabona mayingenza umakhelwane umshaye ngempama umtshela ukuthi awuphaphame manje. Awuphaphama. No. Zikhona ilenda njengami la itendeni. Zikhona idudla. Mara kumnandi ukuba mncane yazi ukwazi ukufitha yonke into mana. Akeze phezulu izandla. Ayeye ilenda ayeye. Phezulu ngeyilenda phansi ngeyidudla. Ake nithi izandla zenu. I guess you see, no. Ipesi alti tennis soprano. No. Appetite njengami. Ayeye. Behlala bejabula bethi ame. Behlala bethokoza. Behlala bejabula. Bethokoza. Bethabula bethi bethokoza behlala bethabula hayibo sonke bo bethokoza awushaya izandla phezulu. Awugigisa. Bechabula. Yeah. Uyabona maphethi iBhayibheli aliphakamise, maphethi ivuvuzela uyishaye, maphethi indwangu uyiphakamise. Samgele Pastor MJ Sithole. Samgele the tsunami, samgele. Ake ngikize bakwethu, ake ngikize.
Akenamkele the man of God, Pastor N.J. Sithole. Akengikize kakhulu entendeni. Awushaya isandla phezulu. Ake bakikizwe omama nentombi bo. Awushaya isandla phezulu. Shout hallelujah! Ayeye bangcwele ayeye. Ayeye mathimoni ayeye. Ake nishaya ibulldozer izandla itsunami. Praise the Lord. Ake nithi izandla zenu. Msindisi wami. Ngihola obamisisa akasoze angithele wangifela eCalvary. Akuthi isandla sakho ake nithi tsu. Ake ngizomama belilizela, ake ngizobaba beshaya amakhwela. Hallelujah! Hallelujah! Ngifuna sonke bazalwane wakwayibona indoda efavorisha uNkulunkulu. This is the man efavorisha uNkulunkulu. Alibonga igama lenkosi. And kulonyaka kuzovuka abantu abafile. Obana abavumelana nami. Yes, Jesus. Hallelujah. Iyona ndoda enyakazisa kwaZulu Natal yaba upside down. Iyona ndoda enyakazisa iKapa lodumo yaba upside down. Iyona ndoda enyakazisa Eastern Cape yaba upside down. Iyona ndoda engenile naseJoburg iyanyakaza ikhona. Alibonga igama lenkosi. Hallelujah. Hallelujah. Ngifuna samukele bazalwane, samukele. Ngifuna samukele my dad, my spiritual father, my mentor, indoda engihloniphayo, indoda engibukela kuyo, indoda engenabala, indoda ezonda uSathane, indoda esatshwa amadimoni, indoda esatshwa abathakathi namadimoni akhona. Ngifuna sonke let us join our hands together. Samukele indoda ebusiswe uThixo ngendlela emangalisayo. Ake shaya izandla sonke and welcome my dad, Pastor N.J. Sithole, the bulldozer, the tsunami, the caterpillar. Ake sikikize kakhulu, ake sikikize kakhulu. Praise the Lord, praise the Lord. And that is the reason I see for Jesus. And that is the reason, and that is I see for Jesus. And that is the reason, and that is I see for Jesus. And that is the reason I see for Jesus.
Let's give him a big clap offering and call upon the name of our Master, Master Jesus. Awushaya izandla zakho. Tell him how much you love him. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. We worship you, Lord. Just hug 3 or 5 people. Bachethi ngiyakuthanda. Wenze kahle umahage. Kodwa ushiya distance. Ushiya distance. Bakwethu ngicela distance. Hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah. Jesus. Oh, Jesus. Uso. And away. Umangisuka. Umangisuka. Uwona. Omtalo, omtalo. Isohamba. You know. Ebuchabula. Obuche. Uche. Usobi. Makamosh. And away. And away. Oh my gosh. For the last time. Makamosh. Yanela bebe. Mangisuga. Mangisuga. Uona. Enkosa. Omtalo, omtalo. Isohamba. Ino. Obuchabu. Obuches. Uso. Usogi. Jesus. And away. Masiam. Opumu. Ake simshayele izandla hlale phansi. Ashaya izandla. Awushaya ivuvuzela ukikize. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Yes. Yes, Lord. Thank you, Lord. Amen. Angithathe leli thuba, ladies and gentlemen, let me greet every man and women of God, every pastor, every bishop, archbishop, every elder, every leader, ekhona la. Egameni kaJesu ake nithi amen. Ngibashayela izandla. Anishaya izandla kakhulu. Let me greet all the enemies of the devil. If you are an enemy of the devil, stand on your feet and shout hallelujah. Hallelujah. Shout to praise the Lord. Praise the Lord. Shout to glory to Jesus. Glory to Jesus. Thank you, Lord. You may be seated. Thank you. Oh, Propi. Thank you, Jesus. Siyabonga ke bazalwane. Angibingelele my team. Ye God's army. Again, bashayela izandla. Ingani zami. Thank you, Lord. Ningamangala kune traffic heavy la disvalate. Ohlengwe bakhona bangemva kwethu. Kunamaphoyisa khona somewhere. Isowetha ngiyazi kahle. Ayigcina kudala. Angamanga. Nizobona imvuselelo soyivala kwi high note. And uzophuma la uthola into zakho. Ngicela umakoti laba izolo lo makoti lo. Ngithe ngicela ngiphathe amanabukeni. Just come here my sister. There is a race that I must run.
There is a race. There is a race, and I must run. All is to be won. Keep me power, to be through. Thank you. I prophesied to you last night with thou shalt conceive and bear a baby boy. Thou shalt name him. Angwas. Ipindoda yakho. Umuhle ngempela ke namhlanje unenkazimulo. Hallelujah. Praise the Lord. I'm not joking. Bamba, it's a sign. Yabona ke bengithi mangithi thenga impahla eziblue. Good kodwa ke ifaith yakhe incane. Thank you. Bamba ke. Silule izandla zethu to receive this boy. Thank you, Jesus. Ebosisiwe indoda omgodlayo ugcwele abantwana. Thank you, Jesus. Father, in the name of Jesus, your word says without faith it is impossible to please God. Ngoba kuwa umelo ukholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona futhi ungumvuzo walabamfunayo. Sesamukela lo mntwana samcela. Sesiyabonga ngegama lika Jesu ukuthi usekhona. In the name of Jesus. David is his name. We welcome him. This is your servant. The name David means beloved. Othandiweyo uJehova. Siyabonga. Ngihlelekisa onke amadimoni abehla abantwana esiswini salonkosikazi. In Jesus name. Indoda yakhe ufuna mayimbheka uvuka uthando laqala. In Jesus name. Thank you, Lord. Jesus. Hamba ke makoti. Siyabulela. In Jesus name. Praise the Lord. Jesus. Thank you, Jesus. I break every witchcraft spirit that tries to break your marriage. Your husband is Patrick. Patrick ngiyakulanda etshwaleni. Ufuna usindiswe egameni lika Jesu. Kamosiyanta. Le ndoda baba fenithi ngifuna uNkulunkulu wankosikazi wami. Kuyokwazeka. You are not a man that you should lie, nor the son of man that you should repent. Father, so that these people may know that you have called me and sent me, give this woman children, not one child, children. Thank you. In the name of Jesus. These nappies are a sign that she's got faith. Thank you, Lord. Your word says the just shall live by faith. Thank you. Kunomuntu wesifazane lana une infection ka 5 years. Une discharge yobovu underneath. And she has tried every medication. Yoba ngikhuluma nawe uphuma ubovu ya discharge. You. Ngalo muntu wesifazane. Don't hide yourself. Your miracle is now. Your breakthrough is now. And about 2, ngiyamcela lo muntu wesifazane onale discharge
I will command the pus ubovu put it stop instantly in the name of Dr. Jesus. Wherever you may be, just come here. Pamsela sak ukhawuleza. Don't waste my time. Don't waste my time. Wherever you may be, ngicela uphakame sisungalokhu ushona le. Phakama in the name of Jesus. In the name, just come. I want to set you free. If the Son of Man sets you free, you shall be free indeed. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ngizoba ngcine ku5. Mangadlula ku5, your miracle is over. Ngiyacela sisi lo muntu esifazane ake selakimi. Unale infection ophuma ubovu. I will command. Ngizokhuluma namademoni mina. Athi stop. Lento ayenza le torment ayenza emzimbeni wakho. Amen. Hallelujah. Ngicela ungisheshisele ngoba sifuna ukuya kwenye inkonzo manje. Hallelujah. There is a race that I must run. To be one, give me power every hour to be true. There is a race. There is a race that I must run. Every tree to be one, give me power every hour. There is a race. Hallelujah. Sengiqedile. Bazalwane. Izinto zikaNkulunkulu. They're very sensitive. And uSathane uyathanda ukuthi ayintshontshe izinto zikaNkulunkulu. Le experience enginayo ngibona abantu beluza i-breakthrough yabo through the spirit of fear. Yabona abantu abasindiswa manje nabarayizwa uNkulunkulu abantu abanganovalo likaSathane. Oh yes. Sicela amagwala abuyele emuva ngoba le move ezoqala manje akuyona into yasesontweni. Lalela nginitshele abantu besonto bazoyikhomba le move kodwa bangaparticipate. And abantu abazoparticipate kule end time revival are people abangena magama, the nobodies, the non-entities, and babukela phansi, and God is raising them. Oh Jesus. Abanye nje bangikhuluma abashumayeli nokushumayela ebandleni, abanye bahlala lapha ezitulweni kodwa banempendulo, bane solution, bane answer. Imani nginitshela kahle hle le move kaMoya Ingcwele izothatha abantu eningabafuni ibaphakamise asebenze ngabo uThixo labe ningaba approve zintathu izinto ezoshoka abantu nabefika ezulwini. 1 uzoshoka ukuthi ungene kanjani ezulwini. 2 uzoshoka ukuthi labantu athi bathemba ukuthi bangcwele azobafica ezulwini. 3 uzoshoka ukuthi labantu babiza ngoSathane ukuthi ungaba approve ukuthi baye ezulwini uzobafica bese ezulwini impintshi zakho zingekho ezulwini. Nisekhona these days ngidliwa imessage ekhuluma ngesihoko uwabukhona
Yolanda uhlengiwe. Usenayo sounds of hell. Uzwazi ukuyithola. Angizwa. Uthini? All right. Konke ngifuna ukundlelela yona ediscover ama communists eRussia. Ayithi ngeke nginitshele lezi nsuku ngifundisa nge-second coming nge-rapture. Kahle hle njengoba nibona i-ANC iphethe mhlambi iliwina kokugcina ukhetho i-ANC prophetically kufanele kungene manje abantu abazo-introduce u-antichrist ngoba ku-ANC kukhona abamthandayo uJesu kufanele ngene manje a group engazi umfuna uJesu kahle hle let me open your eyes everything is being nationalized. Yonke ingane ezalwayo ithi na 14 days isine birth certificate ene ID number ngoba le ndoda ezayo indoda yenamba noma uyobhala iexam you don't need your name exam number house number registration number your car registration number everything is about number. Angeniyeke mhlawumbe ngabread njengamanje kuzoshintsha imain parliament ise-Cape Town kodwa izoshifta ngiyakutshela soon ngisho lento 7 years ago sorry umphimbo wami omnandi ngisho 7 years ago ngathi iparliament ese-Cape Town izoshintsha liza la ePretoria la underground okunetemple lama-devil worshipper and ijabulile ngoba uMonhlante usekhighlightile I don't just speak what I like. Ngaprofeta uZuma ngambiza engaba upresident wathi moya ngcola angimbize sasemthatha becanvassela u2004 election ku2003 and the Lord began to speak to me and the Lord said I must tell him I said I see you as the next president of this country but the Lord is saying you are Joseph. There are pits, there is prison involved in your life but the Lord said nevertheless he will lift you up because of his favor. I think he is sure whether you like it or not. The South African Communist Party kumele ithathe over ngoba kufanele ba introduce they don't believe in God. What to Joslovo? There is no God. Futhi you can't fight this. Akubona basa South Africa kuphela yonke into eyicommunism because now you must know and understand prophetic times. No abalento noma ungafasta nimashe nithi ngitoyitoyela ukuthi i-abortion you are wasting your time. Manje asiyeke ukusonta asibheke uthini yabo nje manje zonke izinkolo ivunyiwe kodwa make wathinta igama lithi Jesus wonke umuntu uraise ama-eyebrows uthini lo mase ngikutshela ukuthi la design wakuphi le flag you will cry tears. There are 6 colors representing the number of Antichrist. Bantu bambaya bhubha ngenxa kuswelelasi. Kunezinto okufuna ungazenzi. Hayi ngoba zizimbi. They are dangerous. Angithi mina ni celebrate all this. Fana celebrate
uValentine, it's a sin. Kodwa abafundisi abashumayeli ngalento ngoba babaleka uValentine usuku lokuphinga, usuku lwamadimoni. Kwasuka intomba yimi ungaqala ushaya izandla ngoba uyazi into ishayela izandla. Nginganifundisa kancane ngisalinda uhlengiwe. Phela ngaze ngishumayele mina lana. Kufanele ndithi Easter. Asinalo ligama indawo ethu lithi Easter. Igama lobuhedeni. Uthe ngo Easter egg kanti celebrate into zamadimoni. Can I say this? Ngiyanjela sohlangana neProtea sengishumayela okwamanje ngiyayisho lento uEaster igama lepaganism igama kunenkosi okuthiwa uNimrod eyabulala kakhulu abazalwane kwathi makufuyise ya propose umshado kunina kumama wayo okuthiwa uEaster bashada bazala ingane ngomhla ka25 December okuthiwa uThamusi. That's why thina ahlanyiswa umhla ka25. That's why ngeChristmas kuneyingozi eziningi abantu abazi kusuke kunikelwa emadimonini ngegazi labantu. Bathula labo nomasonto ke manje bathula. Manje lo nkosikazi kuyidla igama lakhe. Then lezi zinto zo Easter egg zisho ukucelebrate nocommemorate ama activities amadimoni. Thina sikwi Easter, when I see the blood I shall pass over. Siya kwi pass over convention. Ogcina uValentine kwenze njani? Wena basabagqoka red and white besingisiwe Happy Valentines. Osihamba I just recently lalela ke nicela imbamba kancane uhlengiwe lapho nimbamba kancane cela imbambe ngiqedele yema Asha mbambeni kancane uhlengiwe naqala imkhiphe emotweni vukani yemut Vakervoort otherwise kusalio donor bambani uValentine angithi makwi Roman Catholic noma kwi Catholicism enkosi niyambona uPope uLouis Benedict the 16th uPope number 666 uJohn Paul II the late ube Pope number 665 akayena uAntichrist. UAntichrist uzoba yiJuda usezelwe ukhona uhlezi eMiddle East uzoze zosombulula lenkinga ekhona phakathi kwaIsrael nama Arabs. Yabona ke iAssemblies of God ngithanda ngento hodwa ubaba uBhengu wafundisa ningalenzi iphutha manithandaza ningawukhohlwa uIsrael ngoba uyiwashi lethu la kamoya thina su Israel kamoya bona ba uIsrael wenyama. Kwenzakalani kwaIsrael wenyama kuyaliwa. Kwenzakalani kwaIsrael kamoya abazalwane bazondana bodwa balwisa. Bangaka abafundisi abangazanga la ngoba ngeyona inkonzo yabo. Bangaka abafundisi abakuvalile ukuthi unganikeli ke litende ngoba ngelone lakhe. Osonda umzalwane wakhe ngumbulali. Bamba. Every time mawufuna isibusiso, make no mistake, don't finish your prayer ngamkhulekela kuIsrael. Oh, anginiyeke.
Bambake. Uthi uPapengu uthi uNkulunkulu Abraham ngiyakumbusisa obusisayo. Ngiyakumqalekisa oqalisayo. You've got a problem. Mongathandazi uzuqeda ukuthandaza. Every day ungamkhulekanga uIsrael. Wenza isono. That is why politically abantu abayinkinga amaJuda nala eSouth Africa zonke inhlangano zepapa khuluma ngamaJuda. Wenza imistake manifuna ukulashaya izwe khulumani ngabi ngamaJuda. Ibona baphethe amaSulman kahle bazalwane. Osama bin Laden ukhiphe more than $100,000 billion to convert 100,000 Christians into Islam. And yathi ibandla masikhuluma ngomnikelo niyashwabula. Amasman one man. Intoni 1,000 rand wakho? Uyini? One man. Osama bin Laden. Njengamanje banibambe ngento eyodwa. Ngepoverty ngokunisupply ngokudla. Asiyeke lokho sishaya ubufebe singanikholi sintshela izinto ezonikhulisa. Imani nginenkinga. Zonke inkolo zi-established kodwa iChristianity eyabantu abamnyama makunikela bakhuluma. Dithela nohlengi wangena. Ubani? All right, uValentine. Imani bazalwane. Nginenkinga. Awumbamba kanjalo nginenkinga. Misho ubani ngafuna ukunikela. Ivangeli limahala kodwa it is not cheap. Ngihlale ngithi mangikhuluma ngomnikelo. Urentelelana amanzi lokushini. Wakhokhelela namanzi. Amanzi atholakala free. Avela kuyi-rain. But to bring water into your house, kunamapayipi, kunama-chemicals, ubhatalela i-maintenance, awubhatalela amanzi. Same thing. The gospel is free. But to maintain it, to bring it to reach you, you need to support it. Mina bake bangi-attack ephepheni, bangikhiphe ephepheni. Ungakhipha unever die ephepheni. Idlala ngesikhathi sakho. Tsunami. Uthani tsu. La ngintshele sengihamba. AmaRoma, history repeats itself. Asazol persecute ibandla. Ibandla persecuted by the so-called Roman Catholics. In fact, into the Pope, in the substitute to Jesus, would announce, my people perish because of the lack of knowledge, ignorance. Valentine kwakuyisistela. Kwakukhona isistela. Ngithini isistela none. Brother, call my brother monk. EmaRomeni akushadwa. Why ngashadwa? Fanele bazala amadimoni ku promote homosexuality, gayism and lesbianism. Jesus Christ. Ngobe ngintshele ngelinye ilanga. Uzoshumela kusasa. Bambake leli sistela leli angithi niyabona amantombazane njengamanje angena umoya obulesbian nabafana bangena umoya obugay. Nina nithatha ama fashion nibona indoda igqoka ama earrings nithi fashion. Can these things they speak something in the spiritual realm? Uma lika left earring kumuntu wesilisa. Earrings are for women, not for men.
ufica sebeshaya ama keyboard nama earrings emabandleni ethu. Oh bless me Lord. Shut up. Uma, listen, I'm closing. Uma lika left, kusho ukuthi uyi drug addict. Ubhema insangu, ubhema ugwayi, ubhema ama drugs omendres. Malika right, umfazi kwamanye amadoda, ulala namanye amadoda. Uyabona? Usenzo no Jason. Sis. Indoda inemvubu, na unemvubu, mvubu to mvubu. Shut up. Ungayithanda kanjani enye into enentshebe? Nami nginentshebe. I was a caterpillar. Lalelani. Bese kuthi lo sistela lalijola nomunye ubaba owayeshadile. Njalo ngomhla ka14 February amthumelele love card. Ngamanye amazwi babe kwi-adultery. Most celebrate Valentine, you are commemorating adultery and fornication. Akuyona into yenu. Yes. Phansi no Valentine, phansi. Happy Valentine's. Shut up. Asime ngenyawo. Samukela uhlengiwe. Mhlaba. Shine izandla. Hlengiwe. Mhlaba. Shine izandla. Shine izandla. Kikizani. Mhlekazi. Mhlekazi. Namhlanje ithi ngitshele uzozwa intshumayelo ongakazwizwa from a udumo luka udumo luka
Anambambe kancane bambe nje. Waphamba isandla zathi moya ingcwele. Pass me not. Talk to me. Bazalwane, I don't want to waste time. Sibengele sisihlengiwe. My daughter wayecula kuleli ite nengakaziwa. Ecula la ne ahlabelele kanti umuntu uzoduma ngedwanga. Khona ingoma ethi athi in the middle of the night when your heart is broken. Hey, let's pray. Hey, Nkosi yami. Usibongile lo. Khona indodakazi ka babu SD Gumbi. Ake nishane izandla. Wow. Tuesday and Wednesday sivala ngo SD Gumbi la etendeni. Jesus. Satan, you are a liar. You are a liar. You are a liar. Jesus. Tina, so never die. So never die. Yeah. Izinto ezingafi. Yeah. When uzongcwatshwa mina ngiye emangcwabeni. Yeah. Never. Yeah. I say never. Yeah. Are you ready for inkonzo ye-worship? Oh yes. Ayo sisihlengiwe. Awusithathe mntanami. Jesus Christ. Lo mzalwane abantu nabe ama-artist bayakhohlwa la bevela khona. Beba ma-celeb too much bakhohlwe na uJehova. Kodwa uhlengiwe angeke ngisho into ezininzi. Uyawusupport umsebenzi kaNkulunkulu. Mina ke ningamangala. Mangithi ngifuna into ethile bese ngisanele icheck. Mina ngiyayibiza imali ngoba ngiyayiphila lento yokunikela. Nimbonile umfundisi uKambula izolo. Angifuni umfundisi okhuluma ngomnikelo yena bestige. Ufundisa kanjani izingane wena ungakwazi ukudemonstrate? Yabona mina ngisazoyibiza imali la. Ngizoyibiza nize nikhale. Uthani ibize tsunami. All right. Bazalwane, kusasa sizobe sinosigwili. Niyamaso sigwili. And Monday, ngizonitshela kusasa. Ladies and gentlemen, ngoba ujahile, ziyabless ingane. Hey, emantombazane, hlani phansi. Nibona amadoda endlani. Ngiyaphoxana mina. Ngiyaphoxa. Oh, nina phela eSoweto anikangazi ngishumayela. Niyibonela umfanyana nje. Ngiyashumayela. All right. Asamukele bazalwane. Sime ngenyawo. Sime ngenyawo. Hayi, ngeke ngaye emzini wakho uhlengiwe. Unemizi akanamuzi. You see inkinga yabantu abamnyama bama-artist
badume bayi-abuse imali bayidle ney'ntombi musukuba ihhotela lamantombazane. Mina ngiyamangala ngoba ikhekhe leli kusangisayo elomfazi wakho liyafana nentombazane kanti ngokuthwala lentombazane ihlezi lana noma ihlezi lana manje u11 nje noma ningazenza juice kodwa ngikhuluma iqiniso. Mhlawumbe angcono ikhekhe lalo sister likusanganise nje mhlawumbe lilana ke awusengiyabona awu yabona atshela umakhelwane wothi hleka makhelwane utuleleni wena ngiyakubona uyayithanda ubaba ukhumba athi uyayithanda i-microphone. Manje uhamba udutshulwa zizo zonke ama-microphone enye uyibhamu zonke ibhamu amanye ama-9 mm amanye ama-shotgun amanye ama-R1 amanye ama-AK-47 akwashangane aqhamuka le eGiyane. All right, are you ready for uhlengiwe? Othe uyakhuluma nomfundisi yashumayela tsunami. All right, bazalwane, this woman ngiyendlini uyanikela umzali angiqala ubona umuntu onomuzi omuhle nje unemizi ngithi more than 3 uneyimoto enye usanda ukipha ubaba uGumbi more than 8 cars. Imfihlo yakhe uyanikela wena mawukhipha u10 rand khipha into enkulu kabi. Hayi jealous down kafika endlini yakhe bathroom yakhe kuno music kune angazi ndi jacuzzi because i-team yami ang-exaggerate clean ine intombazane yazana nempahla umuzi wakhe njengamanje ungabiza 9 to 10 million. Omunye i-couple imuphe umuzi ka 1.3 million. I-ministry le akuyona into yoku-entertainer. Uthatha nje i-chorus wakwathi kwi-convention yethu simfumene uJesu walishintsha. Angiphakamisi yena sibonga uNkulunkulu ngaye. Angiphakamisi yena kusasa ayingawa uhlengiwe kodwa uNkulunkulu uzomgcina. Music wakhe it will change you. Ladies and gentlemen, khona my son lana ngizoyi introduce namhlanje. Mfana omncane nizomuzwa ushume siwasithola ugcotshiwe nizokhala manje ulethe uhlengiwe nizokhala. Hlengiwe intombazane yakhula khulela esiqatheni. Kule siqatheni ayimazi uma wayo uze washona. Oh my God. Ngakhumbula nami indlela uNkulunkulu angibiza ngayo. Mina ubaba wami wangishiya ngina 6 months akashonanga wandinda. Ngaba imama's boy. Kanti akazi umama ukhulisa the anointed one. Oh Jesus. Ladies and gentlemen, there comes the moment of truth. Now at Jablan, Soweto, you will never be the same. Okay. Let's welcome on the stage the artist of the moment, the woman of the moment, my daughter. When she sings, she does not perform, but she ministers. She ministers. Are you ready, Soweto? Ladies and gentlemen, originally she's from Apostolic Faith Mission.
ubaba uShanga uphethwe wena unethi usetshenziswa uNkulunkulu usufuna ungaphatheki sunomoya wabazalwane bebandla likaKristu abakamzimba ngixoleleke abangabafuni abafundisi kodwa masushadwe amfuni umfundisi sikhohla kalindini. Ladies and gentlemen, let's welcome the artist of the moment, my daughter Hlengiwe Mhlaba. Thank you, Jesus. Uyena ekuqaleni enguyena ekugcineni enungu Alpha no Omega. Jesu uyena ekuqaleni enguyena ekugcineni enungu Alpha no Omega. Jesu uyena ekuqaleni enguyena ekugcineni kwisikalo nesiphetho uye wayikhona emandla usekhona nami. Hey, Jesu nguyena nguyena ekugcineni
Gama lami nguHlengiwe Sibongo ngwakamhlaba. Ngisindisiwe ngiyamthanda uJesu. Ngaqala ngokusindiswa before ngazi ukuthi ngiyakwazi ukuhlabelela. Ngaba nenhlanhla. Ngingakasindiswa ngangakwazi ukuthi ngiyakwazi ukuhlabelela. Ngaqala ngokusindiswa ngase ngiyabona ukuthi uNkulunkulu uyibekile lenkonzo yokuhlabelela. Amen. Ibhlungu ngenokho ngoba ikwenza abantu bakubuke. Kodwa imfihlo yakhona noma sebekubukile fanele bakwazi ukudlula kuwe. If you are a worshipper, you've been given a task ukuthi you're going to stand phambi kwabantu but abantu bangaboni wena babona uNkulunkulu. Mhlawumbe into eningi eyenza sime uNkulunkulu angahambi nathi ngoba sisafuna ukubonakala thina. Kanti akanankinga nami. Mina bekufanele ngime ngithi mase ngihlabelela ugcina uzungilibala. Ngikwazi ukulibaleka kuwe ngimile. Iyona nkonzo uNkulunkulu angibizele kuyo. Ukuthi bangangazi abantu kodwa mase ngihlabelela bangilibale. Kubhlungu konke ngeke ngisho ukuthi ayikho into ebhlungu ukuthi ungabhalela othandiwe wakhe incwadi imjabulise kakhulu incwadi oyibhalile ukuthi mase kufike wena ngajabuli. We lose uNkulunkulu because we are busy reading the letters asibhalele zona. But mase kufike yena sinankinga. Sonke sinawo amaBhayibheli sinayo lo love letter sonke. Kodwa uNkulunkulu uyathanda ukuba nawe. Noma ungaba nama revelations but God wants to be with you. Kubhlungu ngabe ukuthi ungabhalela umuntu iSMS mase kufike wena angabi nendaba alibale iSMS. Sinenkinga yabantu abakholwa kakhulu ukuthi mase kufika uNkulunkulu bakhohlwa simakade babuka amaBhayibheli. Ikhona leyo nto sazoyifunda kodwa yena mayesefikile. Ake ngikuhlebele mina ngikwazi ukumbiza eze kuwe. Mina ngikwazi ukumbiza eze lana. But ukuthi afike kuwe it's your decision. Uthi yabona namhlanje uNkulunkulu wozake. Ngiyayifuna lento yami. Ubaba usekhulume kakhulu ukuthi ngiyiproduct yomnikelo. Amen. It's a very conscious decision indaba yokunikela abazalwane. Mina angizukuyifaka kakhulu ngispiritualize. Ngizokutshena nje iqiniso. Imali imelwe ukuthi ibe kwi-cycle. Once you stop the cycle yemali, you become stressed. 100 rand okumina namuhla uvela komunye umuntu omjabulisile. Kuzodinga mangifuna ukuyothenga idrink, ngiukhiphe lo 100 rand uyothokozisa omunye because into yemali i-cycle, money is a cycle. Akekho abantu abaphatheka kabuhlungu abangajabuli njengalabantu abanama-bank balance amakhulu abahlala befuna ukwakhulisa. Awukwazi ukukhulisa into engafuna ukukhula efuna ukudlula. Uba stressed. Imali ke leyo. And imali is a very faithless friend. Ungayithembi imali. It's a faithless friend. Ngizokutshena ngino 100 rand ephaketheni lami. Mase ngithenge namhla lama CDs uzojabula la enkonzweni kwiGod's Army. The very same 100 rands bahambe ba order ngawo. Kujabula India uma ngabe kuyiNdia noma kujabula umuntu. The very same 100 rand nayo order kusho ukuthi imali it's a very faithless friend. Uyifunani into engekho faithful? Asinikeli bazalwane. Mina nginesho nje
kuleli India leli tende azange sithi kurabashanda India la khipha itende asifastanga for 40 days and 40 nights kwadilika itende no Jesu wa fasta 40 days and 40 nights walinga uSathane akatholanga imoto mina nje kunezinto ezimbili uNkulunkulu angibizela zona emhlabeni ukuthi ngihlabelele ngimdumise enye into ngikhanda imali nje it's simple ngikhanda imali lalela ke bonke abantu abanamasimu namuhla abavukanga bawacabanga ukuthi kube nensimu noma wahlabelela ukuthi ngizotshala noma wathandaza ukuthi ngizotshala noma wabiza abantu abaphatha imbewu badlula ngakwakhe noma waba necampaign yokuthi ngizotshala kwase kuyatshaleka cha bonke abanamasimu kubiza ukuthi balime batshale kunezwi ngiyazi ukuthi kuningi engizokuthinta ke la lithi izwi likaNkulunkulu he giveth the seed to the sower alisho ukuthi he giveth the seed to the one who wants to sow he giveth the seed to the sower you start by sowing then he gives you the seed ungaqali ngokufuna sonke siyafuna ukutshala abazalwane Nkosi yomsama isibusisi but uNkulunkulu will only give you the seed if you sow uNkulunkulu othembekile ke akakeke ke nje uthi mawusuqalile watshala angambe salokhu ekunikeza lembewu inkinga khona ukuthi uyafisa vese ukutshala uyalangazelela but awukaqala ukutshala so alikakabi big ithuba lokuthi athi give you the seed because awukakasow for him to give you something let go of what you are having in your hand then he can give you something better uNkulunkulu akakaza akakunikeza into encane kunale buyiphethe he gives you something better bantu baseSoweto azizeli kuzonqola imali uma uzwa engathi imali yakhe iyaqoleka ungayikhiphi ungasiniki Nkosi yomsama isibusisi ungasiniki imali yakho mawukhola ukuthi sizokuqola hlala nayo imali yakho but next week ungifonele mayisekhona mina nje ngikhuluma nabantu asinikeli ke bazalwane nomi kanjani umnikela it's how the son lithi uNkulunkulu umalaki indodana honors the father ngomnikelo you honor somebody ngomnikelo